ngithi kunentwana lapha yami ebilandela uMaskandi iphinde ibe umhlazi edlula emhlabeni. Siqiniseko mvela, siqiniseko. Ntwana yami, rest in peace. Besingakaze sixhumane nawe, mongakaze ufike uze kumina. Ekuthiwa ngakubiza, ngathi woza. Wawuzophepha. Njengoba ngakwazi ukuba nethuba ngabiza uMax Makhanya wafika waphepha. And uMax Makhanya into engithande kuyena uyayihlonipha insizwa. Ngoba ngingimuzwe eyibiza insizwa azabize ngisho uMavavu umfoka Sikhakhane akhombisa ukubahlonipha. Inkunzi ke leya. Abize uJacob Zuma akhombisa ukubahlonipha. Abize nathi akhombisa ukusihlonipha. Inkunzi ahamba yomemeza emculweni lapha ya kulemidlalo wabo umculo lapha ya naye umbone ukuthi uyawu enjoy lamdlalo futhi uyadlala uMax akekho personal. Kodwa njengoba kudlule wena mfoka Mvelase, I wish ukuthi ngakubiza ngahlala nawe phansi sasokhuluma. Ngangizokhuluma like a brother to you and nginesure ukuthi wawuzongizwa. And ngibone ukuyitask yami ukuthi kuzomele labafana ngibabize ngokuhlukahlukana ngoba asifune igazi thina elizochitheka la. Ngoba siyazi ukuchitha kwegazi ukuthi yini. Asifune igazi elizochitheka. Kusuka manje bonke labafana engibabonayo ukuthi bayitarget ngenxa yezenzo zabo abangayi-understand abanye abantu. Ngizobabiza ngihlale phansi nabo. Iphutha lami ngabiza uMax Makhanya kuphela. Kanti baningi abafana engizobabiza. Omunye umfana engizombiza maduze eze kumina ile kuthiwa uSiyamyeza. uSiyamyeza ngizombiza eze. Ngizontshela mase ngimbiza. Kodwa futhi mase ngimbizile ngisho ukuthi uyongilalela. Ngeke mina baba ngikwazi ukuhlonishwa zinyanga ebezitshela ukuthi zisile. Zafika zezala kumina esigodlweni seyizoxolisa. Mase ngizohlulwa yingane zami lesi. Bonke labafana bako TikTok mase ngikhulumile naye ngambiza uyashintsha bengane yami avikelwe yithi. Avikelwe yithi ngendlela yakho. Mawusuthi uthinta yena evikelwe yithi uthinta ethina. Ngeke ukuthola ukuphumula emhlabeni. Ngoba siyakwazi ukubona ukuthi inombolo ihambe kanjani. Ngeke usididise thina. Ungawadidisa amaphoyisa, ungawudidisa umndeni, but ngeke mina khohlwa. Mawusuthinte umuntu engithi angathintwa lo. Ngoba usezwile wena umthinte ngenkani. Kodwa nomuntu masimkhuza futhi naye akakhuzeke. Uma engakhuzeki naye uyisha nje. Ngaphela mase siyakhuza thina sisopa siyakhuza. So siqiniseka ngithola ngithuba ndoda lokukubiza ukuthi uze kumina. Kodwa ngithi mfethu wena nefamily. Ifamily ayiduduzeke. Kodwa mina njengoKing Bhaka benge ngikubuye ku TikTok. Khona okuhle ngikwaziyo, kukhona futhi ebengibona ukuthi ngingakukhuza la. Kukhona futhi okuhle ukuthi ngeke ngikukhuze la. Buhlakaniphile mfana wami. Rest in peace ndoda. Ekuthiwa ngikho busy bengizofika ngisho emgcwabeni wakho. Umgcwabe bengizohamba ke angihamba emgcwabo mina kodwa lo wakho bengizohamba siqiniseko. Ngoba iphuthi lami angikubizanga. Ngoba ngineshoka ukuthi ubuzofika. Mangimbiza umuntu akadabuli. Njoba ungazange uzofike ingoba yimini wakubizanga. Benge ngilonge ethi mina ngithi ngiyaprofita mina ngibelieve ukuyisolve iproblem. Angibelieve ukuprofita amasimba mina. Ngisolve iproblem mina.